Amatshe abanye bathini ithini engibonga futhi engifuna umahala namhlanje. Ithini amatshe ithini la. Okay ithini la. Alright okay ithini la ngoma. Oh ngizwa. Akuzwa mina. Akuzwa. Sijobekile angazi ukuthi kuphi mase siyabonga ngamazwi aqhakambile siyabonga ngamazwi akukhula sicela ukuthatha le nthuba ngilingelele abelungu bethu osingaye bethu imina ke laba abelungu bethu imina laba abakwazi ukusenza sibe nje size sifeke emgaqweni senze ngathi sesihosokeza nasesinayo yonke into inina njalo laba elisona buka nje nisenzani yabona ngiyanisathola baba ngiyanisathola sifuthi ngisathola ngifuna ukudlulisa izindlu zokuthula uqinisile ukuthi ngicela ubingelela oba okay oh okay njalo la yeah bazalwane la isizeni one bazalwane sizothandaza sizofundraise amen bazalwane so useyiqalileke usibo ledaba kodwa manje ipholo basembeke beke manje ipholo ubaleke usube ku 300 usukela ngo 200 wasestage alright ngithi mina pholo bastile stage okay it's fine ngiyayedane mina okwamanje ngithi mina ngeke okwamanje uzobuya kude okay umuntu ophikayo kufanele aphike ngokuthi akethe nalena yena nawo 200 Akithi wena siwu4 nje manje siwu4 seku500 manje. Okay, ngifake 100. Ngike 4 sengiyafaka imali 4. Faka 600. Amen bala ngifake malini? Uzofaka 500 because of 450. Okay. Into yami angisho ukuthi akanathuli ngithi hayi manje angithi siyazwana ngithi mina akanathuli nini manje so ngithoba manje akahlale phansi and 8 2 4 6 oba manje ngicela phansi siphumele nomunye uhlelo nomunye umuntu ake ngisale sengishiyale ngomuntu thina awukodwa Tagisipuli abenze bezomsiza abathi akaqhubeka abathi akaqhubeka baze bezomsiza isimple ozoza no100 rand ngisengizakaqhubeka ayakhe ngamanye ngasekho pholo bese ukhona umshini oswaka akazuma ayithwala ukudawula uyena naye ngwazi Entabo kwamanje emsiyaqhubeke nohlelo kanti aqhubeke bathi akaqhubeke chaka nalende alright 7,000 ngafaka 1,500 noma 1,000 alright mhlawumbe ngose ngafaka nje ushaye yodwa ngiyabona ubuye shaya yodwa ubuye
Baba awubona ngikule ngoba ngizenhle umila mangabuya kwazi. Yakhoyela. Hallelujah. Ayisekithi bedlalayo ngithi khona umuntu odlalayo. Ukhona odlalayo lapho. Ukhona odlalayo. Ngifuna nje sithule umhlabelelo wodwa nje. Uthi hambi mihla yonke kanye siyami mangihambi mihla yonke kanye sikwazi ukondla abantwana bethu ngenxa yokunikelelwa yilabantu bakho. Ngiyabonga ngokukhonza njalo ukuthi sibahlonile singamshiyi ngokuNkulunkulu. Ngizibona selibangwethu ngibile industry. Abanye abazi ukuthi kungenxa yakho masifonelana sixabane namhlanje siconelane namhlanje kodwa kusho ukuthi ixabane kanzandawonye. Ngiyabonga ume njalo. Angazi ngibona ukucelebrate wena. Namanje uyasitshengisa and you are leading us the example yokuthi uNkulunkulu ngempela uthina siyamdinga simlambele. Imali baba singaqedi malapho.
Okay, imali lapho ngomkhulu. Alright, ngo-10 rand. Bengicela nje ukuqeda baba uzoqhubeka nemali. Bengifuna ukusho ukuthi ngiyaxolisa mfethu, ngiyakuzwa. Bengifuna ukudlulisa nje amazami akukuthi bafethu nisikhulekise, akuyena ufikile kuphela. Who is going? Oh, bafowethu. Kushiwo nje ukuthi show. Sizokhuleka sonxusa uNkulunkulu. Lo nkulunkulu esonxusa la nami kusasa ngaphuma ngishayiswa imoto. It's not about amali believers so wabonisa kunina kuphela sizodaza uNkulunkulu. Akuyona indawo yonke ezoba yishow nendawo yonke ezoba yifestival. Sizonxusa uNkulunkulu ukuthi enze noma yini kufana nento eshow bakuzulu. Ngifuna ukuyiphefumula lento namhlanje. It was not about i-operation kafikile. It was called an operation Fakisandla. Ibibizwa nge-operation Fakisandla ngoba nakuwena kuzofanele sisifake isandla. Akukazi ukuthi ubani operation. Uma ngabe uzokubonisa namhlanje ukuthi ngempela i-operation Fakisandla, now uyosidinga lesandla ukuthi sifake kuwena. Ofanele kunikele bazalwane. Ngoba lento iyasabisa ngeke ukuthi umuntu kade ephila sala usephile ngiyaxolisa abafundisi ukuthi lesikhathi ngiyaxolisa abafana ngiyaxolisa madoda kaNkulunkulu ngiyaxolisa abamasiko but kufanele sidlulise lento njengabantu abadala la kule industry basazofika abanye abaculi futhi aba-right abacula kahle nabo bazokhuluma into efana ngoba sibhoke emswanini ufikile uzongena manje sisitholile uNkulunkulu akuhlenga kulonto akugcine njalo you are leading us by example. Siyafisa ukuthi nengane zethu ziboneke kwena ungabi thina phela umesabe njalo uNkulunkulu ungamazi ungamjwayela qhubeka umesabe no
Thank you so much. Come on. I just want to say the purpose of the day. Bese siqhubeka nosuku. But into ebalulekile, I'm very happy ukuthi we are all here namhlanje. One thing engiyaziyo, wonke umuntu la ngifuna kufaka engqondweni yakho ukuthi sizothandaza uNkulunkulu.
This is all about the prayer. This is all about the worship. And of course, we will also raise our funds for the street. Amen, bazalwane. Ngesikhathi angibingelele bonke abafundisi bahloniphe bonke ngokwey'khundla zabo. Mfundisi uMasenga siyabingelela, Apostle Striker, Mfundisi uKhumalo, Mfundisi uShongwe, Pastor Innocent. Ngiyabingelela mfundisi wami bonke abafundisi. Hallelujah. Ngesikhathi uNkulunkulu evusa nombono ngesikhathi uNkulunkulu evusa nombono, mhlawumbe ngithi kancane bazalwane khona ngizoyisho kahle le ngikuhloniphe. Amen. Sishayele incikazi kaNkulunkulu izandla sangena phakathi. Ngesikhathi uNkulunkulu evusa lo mbono, it was just before ama-Easter. Amen bazalwane. And into eyatriggerisha indaba yalo mbono, ngizoyiqoqa nje kancane lolu daba, ngifuna ube lutho uNkulunkulu angisize. Because ngifuna ukusho the purpose of the day. Bakhona abafundisi who will pray bazalwane. Because usisifikile was supposed ukuthi enze operation ngoLwesithathu. Bathe odokotela bangayenza operation, bathi bamhlehlisela uLwesithathu olulandelayo. So ngesikhathi engifonela enhlizweni yami ngangithi yes, ayizange izayenzeke. Why ngisho njalo? Ngangishiso ukuthi bekungeke kube kuhle ukuthi yenzeke singathandazana. Because lento yokwenziwa ingaphezulu ngisho kobuchwepheshe bodokotela. One mistake ngeke sakwazi ukuhamba. So bekufanele siphelezele imfundo yabo odokotela ngokukhuleko. It was very important. Now the triggerisha lento yatriggerisha ukuthi there was this one weekend la ekwacancela khona yonke into nje enganginayo ngayithola impela ngosehleli angisayibocula. Ngahlala ngawumuntu ojinganela ngakuyi weekend A1. Because in fact it's bazalwane mhlawumbe kube bengazi, mhlawumbe angasibona nje sikhulume ngazi ukuthi we have everything. Mesingakwazanga ukuphuma ngesikhathi samanje sayibocula, that means ngesikwazi ukubeka ukudla for empilweni yethu. It's a fact nje siphila nayo nje. So there was this one weekend bese uNkulunkulu evusa lento kanti sengizwile bese ngicabanga ipay usisifikile anayo ngimane ngiyizwe kumina ukuthi sekuphele inyanga ezimbili lo muntu ezwa the same pain mina ngizwa ngosuku olulodwa. Ngamane ngangena ngaba uyena kodwa ngibe ngini. Because le courage benginayo out of all the ways abekade khulunywa maningi kamanye vele ke mina ngisengamila isikhumba sengwenya. Ezinye izinto ngiyayilalela nje bese ngiyayishiya kanjalo ngabe ngisayinaka. So out of all the ways ebekade khulunywa angithathanga ngisho lodwa because ngiyayazi into engayifila ngalola suku. So kuthe uma ngabe kusanjalo, in fact just before Easter omunye wabazalwane lapha ebandleni engiliholayo uke wahlanganisa uhlelo lokuthi sihambe nomama, sihambe nje siye eholidini. Mina unkosikazi wabazalwane ngishadelwe, unkosikazi oyedwa wesifazane, masitende wami. Amen. Wesifazane. So mesihamba nomama kunalento Apostle Shange encourage kakhulu. Ngathi no, I will have to share this. Ukuze ngiyazi ukuthi njengamanje sengifuna singene kumuntu ukuthi we will pray, we will give, we will do everything. Sasukho ngokuthoba njengamanje usuyinikelile usukhona.
asekho isidingo sokuthi ulokhu uzama ukuthi uzokwenza amaqhinga futhi ngathi lokhu babangavaleke njengamanje ukuze sizaqeda kahle. Na uma ngabe sihambile saya kuthiwa yini lento le Game Reserve lapho nakhona iy'lwane sahamba-ke noma masaye Game Reserve. Ngicela ukulalele kahle kulento because iyona nto engidrayive kwaze bafika lokusuku, yinto engayifundanga nolasuku. Uma ngabe ngifika basamukele, mangabe qeda ukusamukela bese beyazama ukusichazela. Kunomuntu ekuthiwa i-ranger, lo muntu ekuthiwa i-ranger umuntu owazi ngey'lwane eziningi noma ngazo zonke iy'lwane ey'khona kuleli hlathi esasilona. Angazi ngoba ngena lo muntu othanda ukuphuma out ukuthi why ngavuma ukuhamba nalelalanga kodwa kwenzeka ngavuma. Na uma ngabe chaza useqala usikhombisa isilwane sokuqala, lesi silwane sokuqala kuthiwa inyala noma impala. Bese siyabona-ke lesi silwane lesi esisibonayo, lesi silwane sifana noMcDonald wala ehlathini ngoba sonke isilwane esidla inyama sisuke sifuna lesi silwane every day. Lesi silwane umsebenzi waso mangabe sivuka nje ekseni sivukela ukubaleka. Every time mangabe sivuka ekseni sivukela ukuthi sivikele impilo yaso. Bese every morning uma ngabe sivuka siyaqalaza ngoba kuyenzeka zilale ziwu-30 zivuke seziwu-5 ngoba again another disadvantage yalesilwane ebusuku asiboni kodwa lezi iy'lwane ezidla zona zibona 10 times more than sona ebusuku. Now wayesethi kahle kahle lesi silwane sihleze siphila emseni kaNkulunkulu. Manje njalo besike zathi sivula amehlo sabona ukuthi sisaphila siyambonga uNkulunkulu ngoba isimangalisa impilo yaso. Ukuvuka nje kwasekuseni it's an amazing thing. Bese yadlula bese sikhombisa esinye. Fortunately sabona ne-Big 5 mhlawumbe ngikhoqo ngalezi interesting engayibona. Kukhona esinye asikhombisa zona ekwaziwayo ukuthi inkosi yehlathi leyo bazalwane Ibhubesi Lion inkosi yehlathi. Bese sithi yini ukuthi ngokwami kusho i-ranger eyazi ngey'lwane ithi do you know ukuthi ngokwami Ibhubesi akusiyona inkosi yehlathi ngoba ukuze ibe inkosi yehlathi kufanele zonke lezi iy'lwane la zilisale ibhubesi. Bese ngithi mina ngoba nje ngangikhula bathiwa ibhubesi akusikho isilwane sodlula ibhubesi. Bese thi cha indlovu mina ngingathi inkosi yehlathi. Inkinga yendlovu ayinalo izwi elingangena ibhubesi. Manje every time ibhubesi uma ngabe lizo-approach iy'lwane liqale libhodle kuqala. Uma ngabe libhodla lifuna ukufaka lezi iy'lwane ifile bese kube ngazuthi ibhubesi liyinkosi yey'lwane. Kahle kahle akusiyona inkosi yey'lwane kodwa liyabhodla, izwi lalo likhulu lingabhodla lapha kuzwakale lonke leli hlathi. Manje ibhubesi lithatha i-advantage yokuthi lona linezwi elikhulu bese lifuna ukurula lonke leli hlathi. Sidlule ebhubesini. There's this last one engingasithandi kodwa futhi engisithandayo. But before ibhubesi bese sibona isithayga. Bese ngithi ngiyalibona ithayga futhi lijwayelekile ngoba ngiyabona osisi begqokile ney'ngubo inokuthayga nje kancane ngisho ukuthi ya. Bese thi nayi inkinga ngethayga. Inkinga yethayga liyilona. Angizochaza kanjani leli gama ngoba nabazi isiZulu mina ngumuntu owafunda kakhulu manje. Mahamba yedwa. Yini lona manje Mahamba yedwa. Oh. Ilona into kuthiwa ithayga liphila ngalodwa.
Mahamba yedwa. Okusho ukuthi i-tiger akulula ukuwabona ehamba emabili. I-tiger will always going alone. Bese ngithi mina pho yindaba balisabe i-tiger ngoba lihlezi lihamba lodwa. Bese ngithi no, kahle kahle i-tiger yigwala elikhulu lala ehlathini. Bese ngithi wayisho njalo. Bese ngithi i-tiger aliyilwi impi engenasicoco. Uthi i-tiger before lilwe liyaselithi ngiyofeka khona okungcono ngoba I don't have a backup. Uma ngabe ngiyolwa ngingena ngabi wonke ngoba uma ngabe kube kwenzeka lalimali i-tiger selingaze life ngoba kekho umuntu ozoza azolifida ngoba liphila ngokuvuka liyozingela melingazingelanga lidla i-tiger. Wathi so yingakho uzobona i-tiger lizohleze kungathi liyayinqoba zonke izinto ngoba liyazi ukuthi alinayo i-backup. Bese kuba khona lezinto engiyithanda kakhulu engizona ezethe ngathi lo mbono uNkulunkulu uzowuqhubeza. Kunalezi zilwane noma ungayisesha njengamanje kuthiwa ihayena. Ihayena baze bayibize ngenja yehlathi. Hayi uzoyibona uma ungayisesha ungayibona. Ukuthi ihayena ngempela. Kunehayena but ihayena nje kuyiwani uma ngabe uyibuka ngiyona into ongayiyela ehlathini engathiwa kukhona amahayena wodwa ehlathini ngesize siyinto okukilwane. Ngoba ihayena nje kokuqala ithandeka kusona isilwane esichazayo. That's one. Number two, ukuthi amahayena even labantu abenza uthakathi bayathanda ukusebenzisa amahayena. That's number two. Number three, ukuthi ihayena even esikhunjeni sayo ngazi ukuthi kunento ewupoison ephumayo. Meaning asikho isilwane esikhona kishithubezi noma lingafika ihayena lilambe kanjani ngeke lize lidle ihayena. Ibhubezi ithanda inyama. Manje nayi into engafike ngayithanda ngalezi zilwane. Angazi namhlanje but into yami ifuna ukuthi into esihlanganisela njengoba sihlanganile. Sihlanganiswa umoya wehayena. Na ngicela ukulalele ukuthi ihayena yenza njani. Kuthiwa nezilwane uma ngabe uke wasibona ngisho noma ngathiwa sihamba sodwa ungayitsheli ukuthi sihamba sodwa. Because they always going in pack. Kahle kahle ihayena ayihambi yodwa. Every time uzobona ihayena ngisho noma ungayiboni yodwa kulelo khona kodwa okwazi ukuthi kunabafowabo abaseduzane kakhulu kunehayena. Na kuthiwa lezi zilwane zihleze zihamba in packs. Every time uma ngabe zimuva zonke. Uma ngabe ziyozingela zonke. Uma ngabe seyibambile ziyashera zonke. Nayo into eyangichaza ngayo ithi le ranger kahle kahle amahayena awubest la ehlathini ngokuzingela ngoba awakaza afuna into angayithola. Amahayena amagogeta ala ehlathini asikho isilwane esikwazi ukuzingela njengehayena. Wasithi nayo inkinga la ibakhona. Amahayena wanqena ukuthi uma ngabe kwenzekile amabhubesi abambe indlulamithi lento endele bazalwane elephant. Thola ayibamba ayidinga phansi. Kuthiwa kusuke kuyiphathi-ke lapha ehlathini. Sonke isilwane sizwile ukuthi isidingiwe i-elephant siyayidinga leya nyama ye-elephant. Kuthiwa amahayena abanahambe ayosusa amabhubesi la adla khona. Ariske athi siyona nawo-ke manje amabhubesi ngoba nathi siyayifuna leya nyama ye-elephant. Yeah. Giraffe.
Somebody shout giraffe, giraffe, giraffe. Somebody shout giraffe. Now, give him a little bit to giraffe. What is all she like in my jaw? Say la says your Sizagana. Ah, what's on the last time? Now listen. And then I'm a super now, umangane amaphubensi eginqe ije idlulamethi kuthiwa amahayena ayahamba yosukela amaphubensi awagudluze kwidlulamethi ave wona alwe elweni ukuthi athole inyama yedlulamethi. Kuthiwa uma ngabe ukuthi kufe nje isilwanyana esincane awayingeni leyo mpawa ayahamba ayayibukela nje ukuthi ayino ngeke sibe enough la. Nakunayo into engichaze kakhulu ngamahayena, a very profound one. Kuthiwa makuke kwenzeka bathi besempini namabhubesi ukuze bakwazi ukuthola inyama, mekuke kwalimala elilodwa ihayena, bayahamba bonke still in groups bayohlala endaweni abazoqasha kuyona, kodwa ngenxa yokuthi ngeke bakwazi ukuthi bazolala bengadlile bese beyahamba laba abanye bayozingela bashiye lo olimele ngemuva. Uma ngabe behambile bayozingela kuthiwa noma bangabamba inyama engakanani kodwa umuntu kungenzeka laba baphumile bayozingela bangasuthi kakhulu kodwa kusuthe lo osalile, ngoba wonke yonke ihayena uma ngabe idla ukudla ayikudigest iyakubeka ibekele lo osele ngemuva. Uma ngabe bedla abanye badle kuthiwa kuyenzeka ukuthi lo olapha abe nokudla okuningi ngoba bayajika baye kuyena, mase beqedile bafike bakhipha ukudla bonke bakhiphele yena. Now yasiyangidriver lento yathi njengoba sibhizi sishaya amalist okuyosebenza khona uzakwethu ukhona uzakwethu ongasebenzi, njengoba sesifakile amalist ama-gig guide saze sawaposta kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana, kodwa ukhona uzakwethu ongakhona ukwenza lokho. Ulele esibhedlela akakhona ngisho ukunyakaza. Sinezame yini something for him. And into yami bengidrive biyingani ukuthi akezamele siraise imali for yena. Kahle kahle naye ngaba nesifiso sokuthi mhlawumbe ngisacrifice noma igige eyodwa ngihambe ngiyomnikeza. Wayesethi uNkulunkulu awusazi isibusise esinene ekunikeleni. Unganikeli wedwa, hamba omema abantu niyonikela nonke. Ngoba singasesifunda kube isizwe esikwaziyo ukunikela siyoba isizwe esiphilayo. Amen. Ngoba umnikelo uyaphilisa. Bekubuka nje abanye becomplain, abanye bethi yindaba ama-artist athanda ukunikelelwa, yindaba ama-artist lokhu nalokhu nalokhu. Bebazalwane ningalinge ungathi uma ngabe unenkinga bese u-invite abantu njengoba nenkinga nabo. Uma unenkinga sala wedwa nenkinga yakho uyekela abantu benze into kaNkulunkulu. Ungafani nomuntu othi uma ngabe zonda uthi la abema abantu athi woza sizozonda. Ukuze umzonda
ukusondelana ngazi kodwa uyazondwa nje umuntu ozondwayo nje. Unezitho ongayidingi ngoba nesiteji sami ngizondele sona Nkosi yami. Unezitha nje onazo edene zona engenasidingo. Amen bazalwane. Noma singayithandi hayena kodwa singadla umoya wami namhlanje ukuthi ngeke sikwazi ukuthi siphile sonke udadewethu engaphili. Ngeke sikwazi ukuthi sonke imindeni yethu sonke udadewethu engakhona ukondla kwakhe. Sizokwenza leyo nkonzo namhlanje. Angazi noma simama ngenyawo ubheshu simele ngenyawo seberedi bafethu. Angazi noma simama ngenyawo. Thank you Lord. Noma siyahlushwa noma sitelele kodwa Yesu ina lethu noma siyahlushwa noma sitelele dithi kodwa Yesu ina lethu noma bazalwane noma siyahlushwa noma sitelele kodwa Yesu ina lethu noma siyahlushwa noma siyahlushwa noma sitelele kodwa
Sibeseduze kwakhe esibhedlela kakhulu uyizwa into kancane bethu incane siyabona ngicela nokungamsusa nokungamsusa ngicela befundisi nabathandazi bezingaphambili cela ubaba bethu bafundisi nabakhuleki bezingaphambili please come forward. We'll see that I must fix my brother. That's okay. Thank you. Ngicela khona phemva abathanda sebese ngaphambili. Ayikho into esoyiqala manje
ngoba uNkulunkulu zonke izinto ezingena kuzona uNkulunkulu isikisikhona isolution. Yonke into umuntu angena kuyona ngokwazi uNkulunkulu uqale wayinika isolution before ibe khona. Asiguli bese uNkulunkulu eba namandla okusiphilisa kodwa wasiphilisa singakaguli. Ngoba iBhayibheli lithi ngemvimbo yakhe saphiliswa engekho ogulayo. Asinankinga ukuthi odokotela bathini kodwa sesifuna uNkulunkulu ukuthi uthini. Hallelujah. Uma lithi iBhayibheli welapha zonke izifo zethu. Njengamanje asisho ukuthi sibonga ukuthi uNkulunkulu usinike ithuba lokuba sikhulume naye siyibandla. Sikhulume naye engakayi operation. Bafundisi bami, sibonga lo, we are not saying anayo. Kodwa sithi akayi operation sesimtshelile uNkulunkulu. And sathi ukuthi uNkulunkulu akahlula lutho. Sizothandaza njengebandla sikhule izandla nabafundisi bambeke izandla. Bese sikholelwa yini izwi elithi welapha zonke izifo zethu. My Lord. How thina sikholelwa uNkulunkulu kuphela likhe elinye altar esilazi. Abanye sothandaza nabo abangenawo amanye ama-altar abazi uNkulunkulu okaziyo. Thixo wasezulwini. Siyamazi izinto ezinkulu usengazenza namhlanje. uNkulunkulu ophilisayo sinaleso sibili ngoba uNkulunkulu khona ishilo kokugula kwethu. So ngicela zonke ibandla lelizalo bafundisi bami asondele. Lithe izwi kaNkulunkulu sobeka izandla kubagulayo bangabe ngcono baphile. Sikholelwa yilokho uthi ongenzeki abantu ungena kuyenzeka. Ngicela ibandla lonke lelo izandla kanje lelo phezu kwakhe befundisi bami sobabamba soyibeka nje izandla kuye njengokusho kwezwi. Elizwi kaNkulunkulu sobeka izandla kwabagulayo. Asina manga shama azile yamane. Asina lutho lapha siphethe izwi. Kupia papa shole. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu kaIsrael. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wetsindiso yethu. Baba wethu onamandla wonke ngegama likaJesu. Christ waseNazaretha. Sikhulekela ukuphila ovele egameni likaJesu. Baba egameni likaJesu Kristu nangu umntwana wakho Nkosi sibe phambi kwakho namhlanje naye sizokhuleka Nkosi sikhuleka uNkulunkulu ophendulayo sikhuleka uNkulunkulu osizwayo sikhuleka uNkulunkulu okwaziyo ukuphendula ngaphambi kokuthi sikhethekele kuwe Nkosi wena usuphendulile namhlanje ntambama sizomemezela emhlabeni wonke ukuthi uNkulunkulu wethu unamandlebe uyezwa imikhuleko yabantwana bakhe lapho sikhala kuye yena uyaphendula lapho sicela kuye yena uyasizwa namhlanje ebusuku Nkosi nangu umkhonzi wakho siza naye kuwe alikhe elinye igama alikhe elinye ithemba esinalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu siyakhuleka Nkosi ukuthi benzele ubuso wakho egameni likaJesu Kristu ngegama likaJesu uNkulunkulu wethu ozwayo nowenzayo siyathandaza uNkulunkulu wethu egcwele ngegama likaJesu Ela bakashade yada bahaso Elia mako shapa bahaso Ela manamasha yada bahaso yada baha Ubebebe shade yada bahaso yada baha Ela mama ya kushapa yada broso yada baha Ela mama mate yada bahaso de mokosaya Ela mama ya kundala baba shade de mokosaya Ela baba shata baba se Ora baba shake it
ngiyacela uthi uJesu uLazaro engakavuki uthi baba ngiyabonga ukuthi ubizwa njalo. uLazaro engakavuki akakabi operation kodwa sizobonga ukuthi baba usizwa njalo. Ashayizana ashayela uNkulunkulu baba siyabonga usizwa njalo. Ashayizana uNkulunkulu bathandekayo sithi baba siyabonga usizwa njalo. Ashayizana uNkulunkulu baba siyabonga usizwa njalo. Asishaye enobheka amadolosho kaLord. Siyabonga uNkulunkulu wethu uJehova siwayo uNkulunkulu aphendulayo. Siyabonga. Thank you Jesus. Ngizophinda bafundisi bami uthi uJesu ngiyabonga baba usho uLazaro usesethuneni uyanuka. Haleluya. Uthi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Uthi amaqeda lapho wayesethi uLazaro phuma. Shuthi kunendumiso yephunga. Kunendumiso esimdumisa uNkulunkulu kusanuka. Kunendumiso esimdumisa uNkulunkulu esahleli kulithe. Asimdumisa ngosukumile, simdumisa ukuthi usizwa njalo. Ashayizana bazalwane usizwa. Usizwa njalo. Usizwa njalo. Uma eqeda. Ngiyacela bafethu ngoba ngenze le nkonzo bese ngihamba. Uma eqeda bamenzela i-altar. uNkulunkulu belethe imessage. Olethe imessage akahambi olethe imessage inkomo isaphelele nezimvu. Uma kune message ethi uzoba nomntwana ethi umntwana igama lakhe uSamson akahamba ayihambi ingelosi. Ubaba uyobheka ethi uyabheka esifana ukuthi angahlaba ini. uNkulunkulu ekhulume imessage yempumelelo uhlaba imvu ubonge kwenza i-altari impumelelo ingakafiki. Asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa. Lo mnikelo lo esowenza manje umnikelo wesibili okuzobonga. Awuyaxolisa abazalwane benemtholana. Lona owesibili esowenza manje owokubonga. Wokuthi nje baba siyabonga. Haleluya. Othi kukhuluma nabantu abakholela lento obhekene nayo uNkulunkulu ubingakasolveki. Ubonga ukuthi ukhulumile ungakangena enkingeni. Ngoba kuyoba buhlungu ukuthi into engakhulumi wena ungena enkingeni. Kodwa uNkulunkulu uqala akhulume bese ngena enkingeni. Ngoba wathi ngethi ngeke saphilisa engekho ogula. Abagula bagula lethi eseshila. Ngiyacela bafundisi bami sizowakha i-altari izinto ezobonga. Engene umuntu ongasadabuki. Engene mama sinebasadabuka manje. Ngoba uNkulunkulu usezwini. Phela sikhonza uBhanda, sikhonza uNkulunkulu wayekhona umhlaba ungasekela. uJehova shabulisa uthi ke uRafu Elohim. Umkini manje akubhephelezeni owayekhona umhlaba ungasekelwa. U-Alpha, u-Omega. Sikhonza uNkulunkulu wayilwane la. Asikhonza ukuthi uThixo wayinyoka. Sikhonza uNkulunkulu besikhuluma uyasizwa. Ngiyacela usuke la ukhona ngizocela befundisi bami usuke la ukhona. La nje ngana eyokubonga. God bless you, God bless you. Lena eyokubonga vele usuke la ukhona, vele usuke la ukhona, vele usuke la ukhona. Lena nje eyokubonga sizokwenza i-altari. Kichima sakaphambi, kichima sakaphambi leyo ubonga. Kichima sakaphambi, kichima sakaphambi. Eyokubonga, eyokubonga. After this, nami ngobonga after this. Kichima. Noma yini esephaketheni, noma yini esephaketheni.
lesisimo ophele nasekhaya uJehova akakulwele nezimo akakulwele nezimo akakulwele nezimo akakulwele nezimo akakulwele nezimo uJehova akakulwele nezimo akakulwele nezimo uJehova akakulwele uJehova echeba kumasana echeba sekaphambili uJehova akakulwele lena eyobonga baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga akasethi ndeni baba siyabonga Baba Sebo, Baba Sebo, Baba Sebo. Baba Sebo. Baba Sebo. Baba Sebo, Baba Sebo, Baba Sebo. Kecheba, Baba Sebo, Baba Sebo. So, kami atari je Baba Sebo, Baba Sebo, Baba Sebo, Baba Sebo. Kecheba Sebo, Baba Sebo, Baba Sebo. Devil is a liar, Baba Sebo. Asmante jeba zana Baba Sesa. Baba says, I catch him. Asmante jeba. Sibega galama, sibega galama. Nami mo Sibega galama. after this. Sibega galama. Ngicela njengoba siyambonga uNkulunkulu usemphilisi. I-operation yokwenziwa next week. Thina sesithandazile ayihambi yokwenziwa. Yebo. Uma kunezwi baba umpostoli wami uMakhathini elithi hayi akangayi cha siyacela bantu ukuthoba akayi. Ngoba sesithanda mathatha. Aluzala. Hayi. God bless you, that's yona le. Oh, Jesus. Again, no bad at all. We are so, as a man, I can't affect the see, Utina, Uvilwan Segalari, Kasha mina umuntu ohlala emgaqweni baphakathi lamazwe kwebe baphakathi umekhona mhlawumbe mina njawazi ngicela sikhipha amafoni ethu again siyabekela ukuthi makuthi ayangashaya umntini wakethwe phakadala ngiyakwazi usesa ngicela sikhipha amafoni ethu Ngicela sikhipha amafoni ethu. Ngicela ukhiphe ifoni yasethe. Ngiyacela ngicela ngifethe ngiyazuma. Ngicela ukhiphe ifoni yathi. Ngiyabonga. Amafoni ethu lawo ngicela usende only 100 rand, 200 rand, 50 rand. Kule number kafikile ethi 083 senze ukuhlangabeza nezindleko zesibhedlela 083 535 0396. Ngicela ungibhalele lapha escreenini mangenza uveza yona. It is 083 535 0393. Ngicela ungivezela lapha escreenini mangenza wanzima la. Ngilasi. Ngicela ungibhalele ifoni ma. Sisi. Elake nansi ifoni kafikile. Yes. Wangena 100 rand. Dasishaya izandla 100 rand. Yes. Okay. Omunye futhi wena ma. Thank you very much. Ubani ungafaki 50 rand, 100 rand, 200 rand. Ayuthula sokuthula wena phela manje sizolekelela lesisi. Hawu amen sir. Amen. Amen akukho la amen. Sizolekelela la ukuthi uNkulunkulu wami njobe ehleli nje egoqela nesibhedlela akaqashwa. Alibonga abalenkosi. Yangene yes bathoko ngabafuna mfoneni. Drop. 100 rand, 50 rand, 200 rand. Tell them send
i-account cela ungazela i-account la phezulu awuda kusebenza kakhulu la ngicela kulaba akade befika siqhubeka ngicela sizeni ngala kunomnikela esiwenza ngala i-200 rand 100 rand i-50 rand kuphela manje uNkulunkulu sembingelele uNkulunkulu akusise siyabonga ngicela ukusondela-ke ngizothatha leyo mali i-account i-Capitec ngicela onekhadi ezingaphambili ngiyacela ukusasoma khona la uba umnikazi ngiyacela okay ngicela ngiyacela uzongisiza kamele eceleni kwami asebenza nokuthina abantu uyabuyisela okay ngicela ukuthi mina apostoli anginayo i-app nginalo ikhadi ngizasenda 50 rand ne-100 rand 20 rand 200 rand ngicela size umgudlukele nangesilungu esuma waza ngicela ishaka zakhe ungalokhu umbamba umgudlukele ukhona omunye ngicela ngeza futhi umuntu eshaka olphezu siyabonga fikile ngicela ifoni yakho funeke labantu abeleke beza ube live babone abantu ukuthi bokuthanda kangakanani ibucula ucela inkonzo uba nothi uyiphetha ngifuna ukusena ngizowulanda 20 rand 30 rand ngiyabonga mpostoli esishaka simangizana ngicela inkosi 200 rand lobse awu nendodakazi yakhe bese isondesa ulimi lami now 200 omunye now 100 omunye now 50 rand omunye now 50 rand omunye njengamanje la ngaphambili la sekuqoqe imali ngabo 1 2 3 4 5 lunch la it's being about one Zikala umbuke ke ungisho njalo umbuke mina ngiyasebenza ngicela i-account bayiveze la phezulu nathi account ayibi bakudila izinto esilekelele i-account ngicela i-account ngoba abanye bane-FNB isho fikile i-account nami siyasebenza ngicela wena ophethe 20 rand 30 rand uthi kumina ngize ngiyabonga It's 175. Akusangifikile ukuthi uba nesibindi wena Answer. It's 175 263 9098. Cela uyiphinda futhi. yes Ngasheshe. Okay. 175 263 9098. 175 263 9098. Okay, Capitec. fikile ngicela inkonzo Baba
Hayi kuleso sisikangayi. Oh yes, oh yeah. Madam, yes, telecom. Abaculi begospel bebehlangene eThekwini emkhulekweni obuhlelwe uThina Zungu kanye noBI Phakathi ukukhulekisa uFikile Mlomo njengoba esesibhedlela okubonakala ekuzungeza einkundleni zokuxhumana nama-details akhe okudonate ukuthi adonethelwe abantu abanesifiso sokumlekelela njengoba esesibhedlela.